indawo yamaphandle. Mina igama lami Sipho Mlaba angize ngizokhuluma introducela uspeaker we-junior council okuyi-council yengane zasempende bese izofika nayo yonke but-ke ngoba sekuyafundwa i-most yabantu abakwi-council yengane basey'koleni. So important in many seasons not only for matric students but as well as from grade 8 to grade 12. Time management. Time. Manage isikhathi. Ukwazi ukugcina isikhathi. Yonke into esiyenzayo right? So what I would advise you guys to do is to prioritize. Ungaba nasikhathi for everything, but you need to be able to prioritize izinto ozenzayo. Of course, education is the key they say, which is true, not ukuthi bayasho nje because siyababona abantu bekwazi ukuphumelela because of education, right? So when you prioritize, uzobheka ukuthi iziphi ngibingelele umphathi wohlelo ngiphinda ngibingelele i-government board usihlalo government board ngibingelele thisha omkhulu ngibingelela thisha omkhulu ngibingelele staff sonke ne-management yonke nje yesikole ngiyayibingelela bese ngithathele nothubayo futhi ngifundise nestaff esihamba naso kunestaff nje sonke esihamba naso noma ngibekele siney'hlelo one-on-one abakhona isiqhamuka nabo kamasipala ngalo uhlelo namhlanje bese ngokukhulu-ke okuyithoba ngibingelela abafundi ngiyanibingelela naze nabahle ukuncane-ke ngizokusho la introduce kakhulu ukubakumeya mhlawumbe before ngisho introduce ukubakumeya ngifisa kakhulu ukubonga abafundi nani in-terms of ukuthi khona esikoleni nanokhiya nje umyalezo ukuthi kakhulukazi imfundo ibalulekile sonke siyakuqonda lokho kodwa okubaluleke kakhulu i-discipline esikoleni but ngendlela engibona ngayo ngibona ni-very discipline kakhulukazi njengoba ngimbuka nje ngim-analyze ukuthi no i-discipline kakhulu okuhambisana nokuthi niyabahlonipha othisha benu nanokuthi othisha inkulu kakhulu into abayi-installa emqondweni yenu njengoba nimekanje. Ngiyanibongela ngalokho mhlawumbe niqhubeke kahle ngibongele nothisha. Sihamba nobabumeya-ke ubaba umeya u-SG Ndlela okuyena owumeya emkhandlwini aphinde abe uspeaker aphinde abe yikhansela ka-Ward 4 ubaba umeya ngizocela-ke ngalapho ngisukumisa ubaba umeya aqhubeke nomsebenzi. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu baba manager. Angiqale ngibingelele kumphathi wohlelo. Ngiyambona uyatatazela ngingakwenzayo. Mem thisha omkhulu. Umem wethu omkhulu la. Siyabingelela mem kakhulu. Nakothisha bonke bakho enabo la esikoleni. Siyabingelela ngokukhulu ukujabula kakhulu ukuzithoba. Siyabonga. Baba Mncwabe uhlalo egoverning board nekomiti lakhe lonke noma lingekho namhlanje kodwa ngoba ukhona yena siyabonga kakhulu futhi siyabingelela kakhulu ngokukhulu ukuzithoba. Baba municipal manager bomshabalala municipal manager ke bakwethu ngolimi nje olufishane ufana nothisha omkhulu kwamasipala njengoba kunothisha omkhulu esikoleni ephethe othisha nakamasipala khona municipal manager uphethe abasebenzi ufana nothisha omkhulu nje ukuze nibone ukuthi makuthiwa umsebenzi asikhuluma ngobani. Bese-ke ngibingelele kakhulu ukubona bonke ama-ward committees abasebenzi bonke bakamasipala esihamba nabo abaka-DSD esihamba nabo. Ngibingelela kusomlomo uspeaker nje bethe nami ngusomlomo nje nami nguspeaker kamasipala
lo abantu abadala bafala abantu abadala onihlanganisa nonke nangu usomlomo wengane nibonile ukuthi ukhona usomlomo wakusasa uyophatha umasipala wasempela nibonile impela nje thina masigudluka nje ngoba sasha isikhathi sokuthi sigudluke sibona sinethemba elikhulu lokuthi bakhona abantu abasha abasakhula njengamanje abafana nayo uMandaba abazokuthi bahole umasipala wasempendle futhi bona bawuthathe bawubeke kwelinye izinga eliphezulu kakhulu ngoba ngalo uMandaba mina memekhuluma ngibona mina umuntu ongathatha umasipala awubeke kwibalazwe awususe la ukhona njengamanje sina sikwenza longanamandla ethu sakwenza onganamandla ethu kodwa mangibuka laba ngibona abantu abazokwenza isimangaliso akeke ngize ngibe mude ngenxa yokuthi ilanga liyashisa ngendlela eyisimanga so wonke umuntu uzawuthola umkomelo njenganokusebenza kwakho uchaze kahle kumema uthe umemo baphase kahle bonke baphumelele bonke futhi baku100% sabe sasitomula ke labo abaphase kahle nakakhulu kunabanye ibona ke sizobanikeza imkhomelo njengamanje asiqala uNhlangulela akhona emkhakheni waCommerce uyena obashaya emakhanda akasondele ngapha niyazi ukuthi uyofundani uyofundela ukuba uthisha ashayizana yazi ukuthi kungani ufundela ukuba uthisha u-inspirishwe ukubona umem esikoleni nokubona othisha bakhe kwamenza wabona ukuthi nami I can be a good teacher nangu indodakazi uzoba uthisha emva kweminyaka nje u4 kusukela manje uyobe uthisha uthi uyothola umsebenzi aphinda afundise abe uthisha enze kahle kakhulu atholisa abantu 100% naye njengoba kwenzekile kuyena siyabonga ndodakazi uNhlangulela Makhosazane emkhakheni waka-humanities ubashaya emakhanda bonke woza lesuzeke awuzweke abana kuma ngapho nami ngiyothola uhakamema ngabe uyokwenza lo ezomthetho ukuthi soba nommeli la ozobe impela ewuqweqwe lommeli uyabona uzobe kusetshenzwa impela uzobe ezenzela imali yakhe ngoba uma ummeli ucharge ama-fees akho awutshela ukuthi kumele ucharge kanjani yabona ummeli ngike ngaka ummeli nje ngafika kummeli ukuxoxa nje naye ngingena kuyena ngifike ngixoxa nje sakhuluma mhlawumbe ngicharge u-1500 nokukhuluma naye 5 minutes senze imali abameli kunjalo nje siyabonga Nkosazana emkhakheni wakasayensi lona-ke siletha udokotela-ke manje udokotela usewudokotela vele ngoba nje ubabona nibeyoqala manje sebevele sebeyikona udokotela lo uthole Nelson Mandela Medical School uyokwenza iziqu zakhe zobudokotela hayi udokotela wokuhlonishwa hayi an honorary doctor wokuhlonishwa ngoba nami ngaba udokotela kuthini uNdlela usewudokotela uNdlela ukufundele udokotela kanti uNdlela wahlonishwa nje kwathi hayi umsebenzi wakho wawenze manje siyakuhlonipha seninika iziqu zobudokotela angifundelanga futhi ngalowo ndlela ngudokotela wokuhlonishwa nje ongenamsebenzi lo sikhuluma ngodokotela okufundela udokotela ophatha umjovo ozobe ehlinza abantu enza yonke into lapha izifo zabantu enza yonke into efana naye futhi udokotela oke wakadokotela uyazi ukuthi udokotela naye futhi mema ukuthi yama ukuthi ukucharge kwakhe akatshelwa wena lamela nje malini ungena kadokotela nje khona lo lapha empendle ngiyimona empendle kuthiwa ku400 ungena nje ungene i-consultation fee leyo bese aphela sekunikeza imithi enye imali futhi i-medical aid bayazi abantu abane-medical aid kuyenzeka nje uye kudokotela ubone sekuhamba imali efonini ye-medical aid ukuthi ufike wakudokotela wakubheka ukuthi uphethwe yini wakujova wenzani bese ubone sekuhamba nje u-5,000 rand e-medical aid usuhambile uya kudokotela
uyakhokhela ngomsebenzi wakhe awenzayo. Woza dokotela Amanda Ndlovu uzothatha isitifiketi sakho. Hey, ngiyakutshela wena. Awuyambona phela uzoba udokotela ngempela. Awusiyabonga Luthando. Kodwa futhi mase sibheka nje ukhona obashaye bonke emakhanda bebonke ke manje jikelele esikoleni ku-matric. Ungathi uyena udokotela uNdlovu. Awusiyabonga. Thina-ke sojo kwamahala. Lana-ke ngizonifundela-ke lesi engisiphethe la. Le trophy engiyiphethe la ukuthi kubhala ukuthini. Certificate of Excellence. In honor of your outstanding performance and dedication, we hereby present Luthando High School with this certificate of recognition for your high standards of excellence in achieving 100% in grade 12 class of 2019. Awarded on the 17th of January 2020, signed by the Mayor of Impendle, Councillor SG Ndlela. Sidlulisa ke lesi kuthisha omkhulu nothisha bakhe nesikole nesonke jikelele egameni lokuthi isikole senze kahle kakhulu. Sakhona ukuthi sithole 100% kumatikuletsheni kulonyaka. Nomsebenzi nje omuhle owenziwa esikoleni nowenziwe esikoleni sithi ngale certificate nangale ndondo siyawubona futhi siyawubonga siwumasipala waseMpendle kulabo thisha. Thisha omkhulu nasi certificate nendlela. Sisahleli nawo umbukelo weKhalam Online chawe neqhayokazi elisilandelayo uKhalam Online ukhalathi yellow bone imbonge emnyama unguwe mangqukela umlungu weplaza inuni bayihlinzi yahle njengamanje ngihle leader umuntu wesifazane mesipromoter wesifazane ngizababa baholi ila ispeaker weJunior Council unhlakanipho amahle ndaba siyakwamukela kuKhalam Online. Ya sijabula kakhulu ukuthi sibe ingxenye yemovement eyenzakalayo promoter equality yemfundo empendle nezinto ezahlukene ukupromoter ama-leaders ahlukene kodwa usitshele ngeJunior Council ukuthi iyini futhi isebenza kanjani. Junior Council iyona ebhekelela kakhulu amalungelo ey'ngane, not just amalungelo kuphela kodwa ne-function yokuthi iy'ngane ngabe ziyakwazi ukuthi zifunde kahle yini nothisha-ke nokuthi ngabe baphathe kahle yini iy'ngane nokuthi ayishodi ngalutho esikoleni. Ungathini kwabahleli ababukelayo ekhaya njengamanje ukuspika uJunior Council kubantwana bonke abafunda grade 12 nabo bonke abasema-high school ukubafisela inhlanhla unyawo wonke uqala nje nokubagqugquzela njengomholi okhona empendle weJunior Council speak? Engakusho nje okokuqala ukuthi kubalulekile ukuthi indawo zonke zibe nawo abantu abancane okuyibona ama-Junior Council kanje babe nawo khona bezokwazi ukuthi iy'ngane zixhumane nawo bese wona azodlulisela lokho abakudingayo esikoleni bese bakudlulisela khona lapha emnyangweni emkhulu ngoba iy'ngane azikwazi ukuthi zisuke ziye khona lapha phezulu so kungcono ukuthi bazoqala la kulabo abalingana nabo bese lapho bazokwazi bakudlulisele khona. Okunye-ke engakusho kakhulu ku-matric ukuthi njengoba iy'kole ey'ningi zikwazile ukumaintaina 100%, nazo azenze kanjalo zingabeki phansi zingacekeli isikole zazo phansi zibeke ku-100% lokhu khona ekoleni. That way then si-South Africa sonke singakwazi ukuthi sigcine intsha ephumelelile sikwazi nokushintsha izwe siphila kulona. Siyabonga kakhulu Mbuli mahle amazwi akho. Uspeaker weJunior Council empendle uthi kubalulekile kakhulu ukuthi ama-Junior Council awandise ukuze bakwazi ukuxhumana nesiphathimandla ngento eyenzekalayo ey'nganeni. Siyabonga kakhulu sekhona Luthando laqhubeka usiko lokufunda nelokufundisa uyawuza umsindo uyaqalisa amaklasi. Siyabonga kakhulu ube nosuku oluhle. Sewambeni lethu indaba ixoxwa ngethombe icala liqulwa ngofaka njengamanje sinomandla vulela lana cela atshele ababukeli beKhalam Online sekubukela uKhalam Online macaluleko cela utshela ababukeli beKhalam Online ukuthi igama nesibongo. Igama lami ngu-Akhona Ngwakankandlela.
Akhona wanza ngile mhlamba umazwe nolalela ikhala monlani ungomunye wama-best achievers esiwahalelisayo namhlanje azokomeliswa njengamanje sihleli naye somahalelisa ukuthi halala awumele wena wedwa awumele ikhala lakho wedwa umele abantu basempendle ngoba njengamanje ikhaya lami ngikhuluma ngamaphanda aphanda aphusha amahasa ahlukahlukene kuwona wonke amakhono ne-education siyibalile ungomunye weqhayokazi siqhenya ngalo ukuthi namhlanje upasile uvumele awunje zithini iy'nhlelo-ke njengamanje ngabe wade u-aplayile esikolweni zihamba ngey'nhlelo after umetric wakho kulo nyaka njengamanje ngi-aplayile e-EduD bangasethile futhi so ngomhla 29 January ngiyahamba ngiyorejista sengizoba mfundi wase-EduD mangibuya ngizobe sekuthisha we-accounting ne-economics. uthi njengamanje uzohamba lempendle ewumanhlangulelo kodwa mebuye uzobuya ewumisi esefundisa i-accounting siyabonga kakhulu lento mbukelo ekhala online bekhona abantu abakwazi ukuthi baveze ukuthi kuyenzeka noma usempendle noma usemakhaya ungaqalekisi ukuthi akukhanyi kodwa uthathe ikhandlela ukhanyise Nhlangulela siyabonga kakhulu Nhlangulela ukuthi ube la angathi ngizintanga nje yonke ihambe siyakwamela ukhala online ikhaya lamaqhawekazi afana nawe sipheka wonke amakhono ekhaya lethu njengoba sisempendle abantu abahasilishayo abahlukahlukene no-education kwenye zezinto esiqangembisa kakhulu zaziye phambili abantu abafunde baphase futhi bangaphasi nje babe nequality senzele njalo le nkosazana Nhlangulela siyakwamela ukhala online Ngiyabonga. injani into iyaphila kodwa Yebo ngiyaphila. awungitshela injani imizwa yakho uma sibona namhlanje uthola imikhayelo ukuthi usebenzile yawo injani imizwa yakho ukudlulisa namhlanje ngomunye wabafundi best achievers abakhona empendle abazoba ngomkhandlu njengamanje thina imizwa yakho Angazi ukuthi ngizizwa kanjani kodwa indlela engijabule ngayo angazi akuchazeki. le mizwa nayo-ke ayikho kwena kuphela njengoba size namhlanje sizoveza khala online funa abanye abantu babone ukuthi khona umuntu omele impendle wamela i-KZN wamela i-South Africa ozophinde futhi amele umhlaba wonke alekelele abantu sini iy'nhlelo zakho ngempilo yakho ukusukela manje after umetric njengoba uqalile nje manje Iy'nhlelo zami ukuthi ngoMsombuluko ngiphindela eHoward njengoba ngangithole i-firm offer khona ukuthi ngizosebenza ngomlomo. okay ufuna ube ummeli Yebo ngifuna ukummeli. wow sikufisela umhlaba konke siyakhalelisela futhi siyabonga siyazidla ngawo siyimpendle igama lempendle loma phambili nalokho khona ufuna ukuphamisa ifika sempendle usho ukuthi ikhaya lami online elikhona ngamaqhabaza afana nani afundela izinto siyabonga kakhulu Nhlangulela hey indaba ixoxa ngezithombe icala liqula ngofaka njengamanje sihleli ne-best students kubantu aba-achievile ama-best achievers umuntu obashaye bonke emakhanda u-Amanda wakandlovu Mandlovu Magatsheni siyakumela khala online ungomunye wabafundi oshaya abafundi ekhanda ngezifundo kakhulukazi kumkhakha wesayensi ubashaya umkhakha wesayensi waphinde washaya sonke isikole Luthando injani imizwa yakho mhlawumbe ubona ukomela futhi ubonga mhlawumbe ngokusebenza kwakho ngijabule kakhulu kanti futhi ngiyabonga kule bangivumelekile ukuthi ngizokwazi ukuthi ngiqhubeke nomsebenzi engiwenzayo ngiyabonga kakhulu Amanda Mandlovu siya abantu basempendle nomphakathi wonke neKZN yonke nesizwe sonke siyaziqhenya ngawo ukuthi ezibalweni ezikhona ezolwa nezifo nokunye okukhona emkhakheni wakwaMedicine ngomunye nje manje okhethile umuntu wesifazane siyaziqhenya ngawo awungitshele inhlelo zakho zokuqhubela phambili ngonyaka wonke nje usuqala unyaka mhla 17 kuJanuary ku-2020 zithini inhlelo zakho zonke eziya phambili emva kokuphumelela hlanga ngamalengiso bengithi ngizohamba ngithathiwe esikoleni i-medical school wow e-KZN eThekwini dokotela njengamanje sinodokotela ophuma empendle ozowandisa isibalo sodokotela we very happy ngawe Mandlovu okay igama lesikolo uthi sikuphi ngawo Nelson Mandela School of Medicine okay uqani inhlelo zonke nokuhamba kwakho so haqala ukuhamba mhla 23 na kodwa siregister mhla ka-24 bese kuthi-ke mhla ka-28 kuya mhla 30 kuzobuya i-orientation esikoleni bese ngicabanga ukuthi uqala ukufunda sokusiqala mhla 7 Amanda Mandlovu siyaziqhenya ngawo kakhulu nje ngikushilo lokho ukuthi uyophamisa igama lempendle uyophamisa igama leKZN uyophamisa igama le-South Africa sonke ikhaya lamaphanda leli sivula yonke iminyango yabantu abezinto izinto ezinhle ekade zingekho zibe khona futhi abanembono emihle ngiyazi kade wazibona udokotela sekwenzekile njengamanje siyabonga kakhulu sibe nawe khala online futhi sifisela inhlanhla enhlelweni zakho zonke ohlelile ngomkhakha okhethiwe siyabonga qhawe neqhawekazi lelikhala online ukuthi saqhubeka usasilandela noma kuthiwa sikhuluma ngemfundo wazi ukuthi impendle ngeke indawo ngaphandle kwemfundo kunabantu abangale kwemfundo abamile ukuthi iqhubeke phambili kuvusa imizi yasemakhaya imizi esivaliwe imizi ade sethi uyawa kuvuka ingane ziyimisa imizi nami sihleli nomholi waseLuthando High School uMemncele ehleli naye na ungumphathi waseLuthando High School
Okemva kwale mission ukuthi sibulo sibona 100% uqhamuke Luthando High School nediscipline uba meya sefika khala ngayo sithi ngaphakathi nenqobo sajabula useluthando siyakumukela ukhala online. Siyanimukela nathi esikoleni Luthando High School. Sizothobekile kakhulu ukuthi sibe seLuthando High School okuyisikole esingabuya sincane sisephakathi nasemakhaya futhi ngekho nje empendle noma ilapha sike similo phakathi nasemakhaya uhamba impela moya khona phakathi bawubona nje abantu abafuna uZuluthando uhamba impela uzulu uphume etini lokho gravel kodwa sibonakala ukuthi lokho akusho lutho nayi Luthando ibonakala emaphepheni iqhube iwakhipha ama-leader ahlukahlukene nengane eziwe izinto ezinkulu manje kwenzeka kanjani ukuthi ni-maintain le standard se-quality education esiyibona eLuthando? Kusho ukuthi imfundo nje enye yezinto eyipassion kimi kodwa okukhulu kakhulu ngiwumuntu ozalelwe la eMpendle njengoba ngizalelwe la eMpendle kwaba isifiso sami ukuthi ngilongo ngibona izikole zaseMpendle eminyakeni edlule ngiseyingane zingenzi kahle ngaba nakho ukuthi mzukwane ngaqeda ngiyoba uthisha kodwa angiyuhamba ngiyofundisa kwezinye indawo ngiyobuya ngize khona la eMpendle. So into yokuqala nje esibalula kakhulu la esikoleni ukuthi abantwana sifuna babe disciplined sifuna abantwana abafaka i-uniform senza isiqiniseko sokuthi abazali siyabafaka emfundweni yabo senza sure ukuthi abantwana sibanika i-quality education. Uma sikhipha ama-results asifundi ukukhipha ama-results ukuthi 100% kodwa senza sure ukuthi bonke abantwana esibakhiphayo ba-qualify ukuthi bangene ema-university. Siyakubonga lokho Memncele nomphathi waseLuthando. Ikhala umlando ikhaya likhuluma ngaphandle futhi likhuluma ngazo lezo zinto ukuthi kuyenzeka and bakhona ababuka emakhaya njengamanje ababuka specific indaba education abanye bayingxenye sayibonga futhi network nethiwa from umzali umthisha to abafundi bakubanjiswe ngathini kwabanye abayingxenye yale mission yokufunda kubazali kothisha abanye bakhona esikoleni ngale ndaba education ukuthi akusetshenzwe phambili ngathi advice yakho nje njengomuntu simboleke 100% futhi sikhiphe equality education phakathi kwamakhaya. Okokuqala nje mina engingakusho ukuthi yonke indawo la kusetshenzwa khona kufuna kube ne-teamwork. Uma ngabe uwumholi uzosebenza wedwa akukusebenzeli lokho kodwa kufanele wenze sure ukuthi labantu osebenzisana nabo bayabambisana basebenza njenge-team akekho oshayina yedwa. So uma kunjalo kwenza wonke umuntu ayazi irole yakhe futhi kakhulukazi othisha abaseluthandeni ukuthanda ngabo abasukelwa ngemuva ba-abantwana abayinikela ba-abantwana abazi ukuthi isikhathi njengoba bekhulunywa nge-time management bayakwazi ukumanage isikhathi. Kukhona othisha abayinikela ukuthi beza ngemigqibelo esikoleni baphinde babe nama-class ama-winter classes babe nama-spring classes futhi ngaphambi kokuthi abantwana babhale njalo senza sure ukuthi siqeda umsebenzi we-term kusele 2 weeks bathole revision abantwana kodwa ikakhulukazi sinothisha abayinikela ukuthi even emakhaya bakha ama-study groups amonithwe emakhaya angamonithwe esikoleni kuphela kodwa ikakhulukazi umphakathi esiwaphela ubambisene kakhulu nathi istaff esikhona esikoleni eLuthando sizinikele ngohlobo olumangalisayo. Siyabonga kakhulu Memncele and okunye singabona sibone manje mhlawumbe ongabe umuzi wokugcina ukuthi isandla sothisha ngesikole sibe khona ngoba into esizwayo mesikhuluma ngabantwana bonke ba-applyile futhi babuya belindele ukuthi bawongena ezikoleni okuyinto enhle ngoba kwezinye indawo uyathola abantwana baqhubeka bafunda kodwa mase kumele ba-apply noma bathole izikolo banenkinga ba-applyanga ngesikhathi kwenzeke njani Luthando sifica abantwana bonke beme ngomumo belinde ukuthi boqala ezikoleni kumakhozi abawakhethile nabawafisile. Into esilekelela kakhulu umasipala wethu waseMpendle ubambe iqhaza elikhulu emfundweni yabantwana bethu. Into yokuqala nje asenzela yona ukusifakela i-Wi-Fi ezikoleni zonke lokho kwenza ukuthi othisha be-LO kube lula ba-applyele umntwana nomntwana online balokhu bebheka futhi ama-applications akuthi ahamba kanjani. Ukubalekelela kwabo kwenza ukuthi kuyafika isikhathi sokuphuma kwama-results umntwana useyazi ukuthi mina ngiyala okwakhe nje umntwana ukuthi asebenze kanzima iloko kuphela sisebenzisana. Hayi siyabonga kakhulu Memncele ngesikhathi sakho futhi siyabonga kakhulu ukuthi kube nendawo efana noLuthando ezoqhubeka isikhandela Impendle isibusela imizi asemakhaya ngoba manje kuyovuka imizi eminingi kuyophila abantu abaningi ngayo le mfundo okwasho ukuthi isikhathi sokulungisa sesizane. Siyabonga kakhulu ayingo uLuthando sifisa inhlanhla nasenyakeni omusha oqala u-2020. Sibonge kakhulu ukuba nani nathi sifisa okufanayo sifisa isikole sethu ukusibeka kwibalazwe hayi kuphela ngo-100% kodwa sifuna iquality kakhulu. Sibonga kakhulu. Hayi siyabonga kakhulu uqhubeka ubatshele abantwana bakhe ukhala online bazibone lezi zinto. Ukhalathi yellow bone imbongo emnyama siyabonga kakhulu uqhubeka usilandela ukuthi uzalelwe phi akubalekile okubalekile ukuthi ubona muphi umbono engqondweni yakho amahliphi imidwebo abantwana dweba anzile umdwebo wakho uzucaca ukuthi yini lo izabayo kumele ukulekeleleka ngithola uzoli ability ukuthi lo mdwebo onawo bakhona othisha bayikhiphe iphele le vision namhlanje sikhuluma nodokotela sakhuluma nothisha ophume nommeli ophume la. Siyabonga kakhulu qhubeka usilandela usikhala online ubona amaphanda ahlukahlukene emakhoneni ahlukahlukene. Siyabonga kakhulu ukusilandela qhawe noqhawe.
stress visita. On flex like chome bouncer. Just dance get loose, easy cut. We gon' pal like retarded. Zabo is a